Yey. Uyazi ukuthi uma singahlanganisa ama 1 rand mhlawumbe noma 2 rand, let's say ake ngikhuluma abantu abawu 20,000, abantu abawu 20,000 bavumelane ngazwilinye ukuthi sihlanganisa 1 rand. Labo 1 rand same time bakhipha u20,000 ukuthi singakwazi ukuthatha lo 20,000 siye kothenga iwheelchair, sithengele umntwana noma umuntu ke mhlawumbe omdala okhubazekile ongakwazi ukuhamba noma walimala kodwa onganawo amandla okuthenga iwheelchair. Uthi singakwazi ukuthatha labo 1 rand siye kolekelela, mhlawumbe uthola ukuthi kunomuzi okuthiwa kuhlala ugogo owashiwa yingane zashona, mhlawumbe njengoba kufiwa kangaka ngoba kuyafiwa kunezingane inqwabe eziyintandane ezikhuliswa ogogo ezashiwa onina noyise, mhlawumbe zasala ikhuliswa ogogo. Uthola ukuthi ugogo ukhulisa abazukulu abawu5 abawu8 ngemali yempesheni, kuhola yena labazukulu abaholi ngoba mhlawumbe abazali bashiya bengabenzelanga ngisho itifikiti. Izimo ezikhona eSouth Africa esizibonayo everyday. Uthola ukuthi mhlawumbe uma singake sihlanganisa labo 1 rand o 2 rand ukhona esingalekelela ngakho kuleso simo. Uthola ukuthi mhlawumbe kukhona umntwana odinga izicathulo zesikole kabi ngalendlela ukuthi akakaza benazo noma mhlawumbe kade agcina ukuba nazo, uhamba ngeenyawo noma uhamba ngezicathulo ezidabukile. Uthola ukuthi ke uma singake sikwazi ukuthi sihlanganise labo 1 rand, imali encane nje ongayibuka ungayinaki, ihlanganiswa abantu abawu 20,000 kungaphuma u20,000 rand. Lo 20,000 rand iningi izinto ongazenza. Kuqhamuka wena nawe ethi omunye nami lapha ngasekhaya sikhona isimo bafowethu anixhase khanje kulekelelwe lapho, nomunye naye avela athi lapha ngasekhaya kubi nakhona lapho kuhambe kuyolekelela. So ngokubuka lento ke bengilongithule nje ngiyibuka all along, bengingaqali ukuyibuka lento ngiyibukile nasemasontweni. Indala nje bengiyibuke emasontweni, ngibuka ukuthi if ibandla linama members awu 200, out of abantu abawu 200 bekhipho 20 rand noma 100 rand ke bona abantu abawu 200 kuningi abangakwenza emphakathini ukulekelela kule mizi le okusuke kuthiwa kudonswa kanzima kuyona. So ngokubuka lento ke ngeke ngadecide ukuthi let me try this thing, sibone ukuthi ngafikaphi, eninginalo ithemba lokuthi ngenzeka. Ngisunguleke icampaign yama school shoes, ngiyazi ukuthi into ejwayelekile siye siyibone on social media beyenza abanye, but nami ngithe no, asiqaliseni ngayo ke sibuka ukuthi uma singacela ama pair awu 100 ezicathulo ngeke yini siwathole. Lama pair awu 100 sizowathatha siwanikele kubantwana through ukusizwa othisha abazobe besho ukuthi hayi sinayi la esikoleni umntwana kanje sisizwe abantu ekuhlaleni, athi umuntu no bafowethu ngeke wozani nangapha liletheni ipair noma walethena ama pair awu2 nalapha kamakhelwane kubi isimo sakhona, sithathe lezi zicathulo sihambisa. So lezi zicathulo sizobe sihlanganise ngokuthi abantu esinabo la ka social media, umuntu nomuntu othintekayo noma obonayo ukuthi lento inhlobo nayo ukuthi unawo amandla from imali encane engango 10 rand, ngoba u1 rand akuyona imali esingakwazi ukuyitransfer. Uma umuntu ethi nginawo amandla ukuthi ngingathenga izicathulo, uzohamba uyoyithenga la ohlala ngakhona, ufike mawukuthi ngabe isephephu ngabe kusiphi isitolo esinezicathulo ezinjengo Taffy, Student Prince, zonke lezicathulo zesikole, ungahamba ufike ukhokhe lapho bese izicathulo usho ukuthi zizocollectwa eThekwini endaweni kanje. Ngizofaka la nansi poster enemniningwane enama contact details la uzokwazi ukungithinta khona ukuthi cabanga ukuthi ngizoyi-update ibe ne list of shopping malls, nearest shopping malls where I can be able to collect izicathulo. But if ethi omunye inkosi yami lento ngiyayithanda but mina nginayo imali enele izicathulo, ngino 10 rand, ngino 20 rand, ngino 30 rand, you more than welcome to transfer that money or to deposit that money ngendlela ongakwenza ngayo. Ekugcineni kosuku izothi mayihlangana nenye liphuma ipair lezicathulo, aphuma ama pair ezicathulo, sithi singanakile sibona usuhlangene u100 bese sithatha lo 100 siuhambise siuyise kubantu. And lembo 100 muhamba yakubantu sizobe siubona ngoba sizobe siyenza into yethu ngama video. Uma kuukuthi abantu abanjengobaba uAyanda Msweli
bakwazi ukwenza izinto ezinkulu kangaka ngosizo lwabantu befaka imali ebhakedeni o 10 rand thina sinahlulwa yini ngo 2 rand 5 rand 10 rand 15 rand 30 rand ukuthi nathi senze OBI phakathi bahamba ibanga elide ngokusiza singahlulwa yini thina nabanye abaningi abanama foundation abalekelelayo yini thina engasihlula ukuthi ngempela sike sihlanganisa labo 10 rand 20 rand siku social media sithi ake sibahlanganiseni ke sithenge nje icathulo ezu100 sizobona makudlula lapho ukuthi sizoyapi kodwa okwamanje ake siqale ngezicathulo ake siqale ngezicathulo sibone ukuthi ngoJanuary abantwana abawu100 uma be esikoleni be happy begqoka izicathulo ezintsha akuzukuba mnandi yini akuzukuba khona yini nokuthi abantu abathi social media mubi ukuthi bawubuke ngenye indlela ukuthi hawo kanti bayakwazi abantu baka social media ukuhlangana benza into enhle ngiyazi baningi behlangana bekwenza but nathi ake sizameni so nansi ke imininingwane guys feel free to call or WhatsApp me sikhulume ngalolu daba if uthi una imali yanele ukuthi uzothenga iphela lezicathulo ngingakujabulela lokho thenga izicathulo uyicourier through uPep mhlawumbe zifike kumina noma uyikhokhele lapho uyikhokhela khona ucela ukuthi ucela ukukhokhela lezicathulo kule stolo kodwa zizocollectwa eThekwini inqwaba ama shopping mall engingaya kuwona la si collect but ngizowafaka la at a later stage okwamanje bekukudlulisa lo mlayezo thank you